Ngikhona. Zodwa, yebo ngikhona. Lapha phela kuthola ukudla lapha. Siyabonga. Bayabizwa abantu laphana kodwa thina bethu akushiwanga ukuthi asibabhali bathola ukudla nabo. Yibona kuphela batholela abantu babo ukudla. Angiyazi Kanjani ngoba phela sisebenza sonke. Funa ngabe phela babizwa bonke abantu. Angeke phela ukuthola ukudla sefanele sibize mekhona abantu abagulayo kuphela. Sofukuzi. ikhombisa ukuthi thina kusho ukuthi umsebenzi wethu ubukele kaphansi. Hayibo namba nje nangakothatha. Angithi nina nisebenza kangcono. Angithi nina nisebenza eziphambili. Thina phela sisebenza lutho. Nifunani? Njengoba niphethe nje kanje thina siphethe ngani thina? Asiqoqi niyaqiqiqi thina siphethe lutho. Yini inkinga yeni ngathi? Kwenza njani? Abethi abantu yindaba bangazokuthola ukudla mina bena bebethola ukudla. Yini edala lokho? Bafuna ukuthi basebenza bodwa. Kanjani siphethe ikona? Kade sangena thina la thina sokuqala la. Nina nifika manje. Funa ngabe thina sihamba phambili kunani? Yazi angiyazi ukuthi nzenza kanjani lento mina. Asazi inkinga yenu ke leyo. Yabona make kumele thina sivele siye kobuza lapha ngoba le lento esimele lana ayikho. Ngophela sibukeleka phansi umsebenzi wethu ubukeleka phansi makho. Kudlalwa ngathi nje. Alikho iqiniso nje kulento eyenziwa lana. Sambeni sekhona. Asambeni siyambuza lo mabhalana asambeni. Esakhona nje sambi. Sawubona? Yebo, Njani? yaphila. Bese acela ukubuza ukuthi ene kunabantu labade bethola amaphasela lana ubhala abantu abanjani thu wena wathi ubhala abantu. Impela imina bengibhala abantu. Yini inkinga Abantu bebethola amaphasela ilabo bengibabhalela. Ngibiza amagama abo ngibanika amaphasela. Inkinga ikumphathweni, hambani lobuza kumphathweni. Yini ngoba nathi phela siyasebenza yini kube ngathi thina sisebenza. Hambani lobuza kumphathweni. Hayi namhlanje phela ngeke phela. Namhlanje Uzomela basitshele namhlanje Hayi Sanba. Sanibonani. Yebo. Ninjani? Siyaphila. Ngithe ngize kulomhlangano engikuzwayo ukuthi unokhononda. Ngizonichazela ngawo ukuthi uhamba kanjani batakwethu. Layelani nithi la labantu ade bethola amaphasela. Abalethwe abantu abaziwo umphakathi. Nabo bayazana yaba umphakathi nabamabhesi into eyodwa ngakho ke ngibanikeza ama forms la engihambe ngawafuna kwi-internet angazi noma umphathweni uyayazi i-internet ngakho ke ngathi abagcwalise banikeza abantu bagcwalise bayilethe report so mina ngisebenza labantu abalethe report nina ngazi report yini mhlambe ngiyaxhumana nomphathweni mina angingene konke lento enikhulumayo angingene batakwethu kuyona ngiyathemba ukuthi niyachazeleka anana notshela umphathweni ukuthi akakaxhuma ama-internet impela ngiyathemba ukuthi nelelisikile yabo nje lo mhlangano engibuzele yona uyangihlupha nje ungibambezele iy'ntweni ey'ningi engizenzayo ngazothatha isikhathi sami nangifuni isikhathi ukuthi kube khona isikhathi nje engazi ukuthi ngiyenzani ngaso so ke nisale kahle Nipselo kutheni? Shamuzuseni. Ukathi lo mphakathi uthi phela Yini ngakuthola internet. hayi khona into enisebenzayo vele ayikho. Sambeni ngiyashaya ukuthi ngiyona kusho. Sambi. Hayi bona abaqozeli ngeke njengoba bafike. Oyibonga inkinga yethu le. Kubukeka sengathi kunokumonelana kanye nodweshu phakathi kwamalungu amaqembu ahlukene asiza umphakathi. Lokhu kunciphisa izinga lokuxhumana kanye nokusebenzisana. Abanye babona sengathi owabo umsebenzi ubaluleke kakhulu kunowabanye.
Kanti ezinye izinhlangano kubukeka sengathi azinalo ulwazi lokuthi zingaxhumana kanjani nenhlangano ezinkulu ezingaphandle kwalomphakathi ukuze zithole ingqalasizinda yokunakekela kanye nokweseka. Kanti futhi kubuye kubukeke sengathi izinhlangano ziyaqhudelana ngengqalasizinda, zigcine sezixabana esikhundleni sokulwela umphakathi eziwusizayo. Ingabe nelakho iqembu noma inhlangano yambandakanyeka odweshini oluqhubekayo? Ingabe yini ongayenza wena ukunciphisa izinga lomona kanye nokuqhudelana phakathi kwezinhlangano ezahlukene noma phakathi kwamalungu eqembu elilodwa? Yini engenziwa ukuthuthukisa ukuxhumana kanye nokusebenzisana?